Anginivusele bekunene itindile. Tinde kamnanzi futhi ngendlela letinde ngayo ngitiva ngijabulile. Sithonisile nje obusho, sithonise Green Mamba. Qinisile futhi ukuthi iform yethu ikahle. But uyayibona mina ngiyibona ukuthi ngiyawina nje. Ngidibana ngiyashaya ukuthi ngibana kunenzaba. Siyodlala ke le Green Mamba mhla ka 19 evikini elidako. Siyodlala angikuchaze lokho i-team yami yaqala kufika kuma semi-final sivame ukuphuma kubomakota so le move sikuma semi manje but isiqiniselo ngingakutshela sona mhla ka 3 into kwakho umlandvo mina wami ngedvana into shutha nengwenyama ikunika inkomishi leso sithombe leso ngisithatha ngisibeke esibonzeni ngithi noma uNkulunkulu sengangithatha sengiright uma mawushuthe nengwenyama noma ungafafelwe uNkulunkulu lomunye. So le game lena sizoyiwina. I-Green Mamba ithanza ingathanzi ijwayele yona le nkomishi but ngandlela lesifuna ngayo le nkomishi le because mandate yethu futhi masihluleka ukuthatha inkomishi le kule season kude siyokuthatha so kufuna siyithathe le nkomishi kumnyama kubova. I-Green Mamba is a big team siyayihlonipha but asiyesabi sithonse kahle kude buriwiri lobuvelile itindile ngiyanithembisa masibuya la sengidodvonza maphela siyathonsana kuma final kuthi khostabani ngizobe ngikhona angathi uthi ngiyodlala nabantu but ngizobe ngikhona ngizohamba ngilungiselele mhla ka 3 ngizobe ngishutha lapha ngiphamisa inkomishi ngigijima ngayo stadium yonke sonke noma kanjani ngiyanithembisa imanzini sibhethi ikufinal itindile.